Yeah, right. Imini yesabatha abenhle babangcwele. Sizovula ngehlabelelo 24 inkosi kusiphama weba. Bonani uza ngamafutha uzobiza uzovuka
Amen. Isihloko sale nkonzo sithi isimo sebandla likaJehova uNkulunkulu wethu. Isimo sebandla likaJehova uNkulunkulu wethu. Lesi sihlabelelo esikade sihlabelelo
angikhumbuli ngisibona, ngithuke nje ngihlangana naso. Angazi ukuthi uqonda ukuthini umyalezo waso, kodwa sibukeka siyiziprofeti. Angazi ukuthi uShembe ukhuluma ngayiphi inkosi le othi iyakuza ngamafu kuze kuvuke nabafileyo. Kodwa kulula ukuthi amanye amakholwa athi nguJesu, ngoba abantu abaningi iziprofeto bazihumusha ngokwezinkolo zabo. Kodwa ziningi izihlabelelo lapho khona uShembe ethi inkosi yamaNazaretha iyakuza ngamafu. Inkinga esibhekene nayo ukwazi ukuthi ngenkosi yamaNazaretha kukhulunywa ngobani. Njengoba ngihlale ngisho, ngathola ukuthi kuyizenzo 24 verse 5 kuthiwa uPaul wayengumholi wamaNazaretha. Kodwa okuningi ngamaNazaretha okuthiwa ngesingisi Nazarene sect asitsheliwe khona. Njengoba kwi-New Testament kukhulunywa ngabaFarisi nabaSadusi kuphela. Kodwa ngokucwaninga ngahlangana nencwadi ekhuluma ngomlando wama-sects amathathu, ongabaFarisi, abaSadusi nama-Nazarene sects. Ama-Nazarene sects kwangabalandeli bakaYeshua, naye owayebizwa ngomNazarene ngesizulu njengokusho kwezenzo 24 verse 5 okuchaza umNazaretha. Amen. Leli kwakulibandla elihamba ngobungcwele, bengayidli inyama, bengama-vegetarians. NoYeshua njengomNazarene kuthiwa wayevegetarian. Kodwa emva kokuba amaJuda enqotshwe ngamaRoma, baliqeda leli gama elithi ngamaNazarene. Yikho ungeke ulithole kwi-New Testament. Okokuqala babizwa ngokuthi bangama-Jewish Christians. Kodwa nalelo lashintshwa kwathiwa bangama-early Christians. Ngakho uma emlandweni kukhulunywa nge-persecution of the early Christians, okuseqinisweni kusuke kukhulunywa ngamaNazaretha ayephoqwa ukwamukela inkolo yamaRoma. Wonke umlando ngangiwuthola ezincwadini ezahlukene ngomlando wenkolo. Ngabuye ngathola futhi umbhalo okuchaza ukuthi uJerome owahumusha incwadi yamaHebheru eyisa kwisiLatin wenza umkhonyovu ekuyihumusheni. Le ncwadi eyayibhalwe ngabalandeli bakaYeshua, isihloko sayo sithi The Gospel of the Nazarenes. Ihunyushelwe kwincwadi yeTestamenteni Elisha okwencwadi kaMathewu. Kodwa ungamangala ukuthola ukuthi ungakanani umkhonyovu owenziwa ekuhumusheni lencwadi yamaHebheru. Angeke ukukhuluma ngezahluko eziningi, kodwa ngizochaza uMathewu 2 verse 23 uthi wafika wakha emzini okuthiwa yiNazaretha ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa ngabaprofethi ukuthi uyakubizwa ngokuthi ungumNazaretha. Le nkulumo ililungu. Okokuqala balishintsha ivesi
kanye nenkulumo eku-Gospel of the Nazarenes. Kwi-Gospel of the Nazarenes le ncwadi ithi uJehova wathi, landani eGibhithe indodana yami engumNazaretha, eqondise kuJesu. uYeshua wakhulela eGibhithe. Ngakho-ke ukuthi uYeshua ungumNazaretha kwasho uNkulunkulu, hayi ukuthi kungenxa yokuthi wakhulela eNazaretha. iNazaretha okwesibili, iNazaretha kwakulidolobha elaqanjwa ngabantu ababehlala kuleyo ndawo. Ngamanye amazwi, ukuze kube khona idolobha kuthiwa iNazaretha, kwaqala kwaba nabantu abahlala endaweni ethize abangamaNazaretha. Akugcinanga lapho, kodwa ngabuye ngathola futhi umbhalo wakho uJerome, owayeyikhadinali ebandleni lamaRoma, engusekretari kaPope. Kulo mbhalo uJerome uthi kufanele ukuthi esikhathini samanje sike sibhekisise laba abahlubuki abazibiza ngokuthi bangamaNazaretha. Ngisho babheka nje uyabona ukuthi bangamaJuda, ayikho enye into. Abasebenzisi iTestamenti elisha kuphela, kodwa baphinde basebenzise nalelo elidala lamaJuda. Ngalokho kwenza baba ngabamukelekile kumaJuda njengoba bengahluke ngalutho kuwona. Basho zonke lezi zinto ezifundiswa emabandleni abo amaJuda. Abahluko ngakho kumaJuda ukuthi bona bayakholelwa kuMesaya okunguJesu Kristu. Siyabona ukuthi bakhuluma ngamaNazaretha. Bafundisa nokuthi kukhona uNkulunkulu oyedwa, kodwa uJesu uyindodana yakhe. Bafunde njengawa amaJuda lawa, futhi balandela yonke imithetho yamaJuda nabaprofeti babo. Bona okubenza ukuthi behluke kwamanye amaJuda ukuthi nje bayemukela uMesaya. Kodwa ngale kwalokho balandela imithetho yonke yamaJuda, okufaka phakathi ukusoka, iSabatha, namanye amadili amaJuda. Amen. Lo mbhalo kaJerome oliRoma ubufakazi obusobala ukuthi abalandeli bakaYeshua ongamaNazaretha. Into engayiqondi ukuthi umprofeti Isaiah Shembe njengomuntu owayengafundile leli gama elifihliwe kwiNew Testament yena walazi kanjani. Nathi uma uShembe ekhuluma ngamaNazaretha sasicabanga ukuthi leli gama uShembe walisusela kuNumeri 6. Singazi ukuthi kwaba nebandla elaliholwa nguYeshua elalibizwa ngokuthi libandla lamaNazaretha. Nami ngangicabanga ukuthi leyoNazaretha ukususela kuNumeri 6, kanti kwaba nebandla noJesu wayenguNazaretha. Kodwa-ke njengomprofeti kaJehova, ezinye izinto uShembe wayezazi ngokomoya kaNkulunkulu. Ngiphawula ngaleli hubo ngoba noma mhlawumbe ngike ngilibone, kodwa bengakaze ngilifunde lonke. Njengawo wonke amahubo omprofeti, leli hubo linomyalezo ojulile engazi noma sizokwazi yini ukuhlaziya. Kodwa ngithemba ukuthi leli hubo likhuluma ngamaNazaretha kaShembe, nawo engethemba ukuthi azolihumusha ngezindlela ezahlukile.
noma ezahlukene. Ukubuyela kuleli hubo uShembe uthi kuyeza ukuphakama kuza nabangcwele benkosi noma benkosi yezulu. Ngokuphakama umprofeti uyakucacisa ukuthi ukhuluma namaNazaretha. Igama elithi ukuphakama lisho izinto eziningi. Lingasho umuzi, lisho ezulwini, kodwa futhi lisho ubuNazaretha. Igama elithi ubungcwele noma ngcwele, holy, liyefana negama elithi Nazarite. Lisho ukuzahlukanisela kuJehova. Noma benikwazi ngokuphakama lapha uShembe ukhuluma ngobuNazaretha noma ngebandla lamaNazaretha. Ukuthi kofika inkosi yezulu. Ukuthi kofika inkosi yezulu kusho inkosi yamaNazaretha. Lokhu ngikusho ngoba kwihlabelelo 50 umprofeti uverse 6 no 7 uthi sukani ukukhuluma uJesu niyakusha emlilweni lapho nanisebenzela khona ebuhlungwini nasesililweni. Jabulani nina batabami, uyokusho njalo kwabanye, shiyanini umhlaba wozani ephakameni. Can you see? uShembe uthi uJesu uyobuyela kuphi? Ephakameni. This is very, very controversial. Ma ethi uShembe uyobuyela, uJesu uyobuyela ephakameni. Ukuthi uJesu wozani ekuphakameni inkulumo edidayo, akakho ongayihumusha ngokuyiqonda. Sonke sobona konke sekwenzeka. Iyefana nale ethi uYeshua uzobuya. Yes. It's a very controversial lokuzwa ukuthi uJesu uzobuya nokuthi uJesu uyobuyela ephakameni. Mina ngikholwa ukuthi noma uYeshua eyobuya enguJesu noma enguShembe, kodwa akuzubuya lo Jesu noma lo Shembe owayesemhlabeni ngokwenyama, kodwa kobuya ispirit sika Jesu noma sika Shembe uma la malini kwispirit esodwa. Njengoba no Elisha wabuya esenguJohane esekwenye inyama, no Yeshua noma uShembe likholwa ukuthi uzobuya esekwenye inyama. Angazi noma abantu bangezwa. Ngoba kwathi uYeshua uElijah wabuya kodwa wabuya esebani? SeJohane. NoShembe noJesu uzobuya. Kodwa ngeke kuye eseJesu yobuya sengomunye esekwenye inyama. That's my belief. Angisho ukuthi ngiyakwazi. Okukhulu kakhulu ngoYeshua ukuthi sonke asimazi ukuthi wayenjani. Ngoba lezi izithombe esinikezwe zona aziso isithombe sika Yeshua. Singasakuphathi okokuthi uYeshua akaze abe ngumlungu. Uthi ke uShembe inkosi uqobo iyokwehla ezulwini iza namaNazaretha. That's a question. Because akakho wazi ukuthi uJesu wayenjani. Naba bangumsindi uthi uzobuya, but they've got no picture of uJesu. Lapha uShembe ukhuluma ngamaNazaretha asedlulile emhlabeni, kodwa angcwele ngoba ekuphileni kwawo emhlabeni
ayihamba emkhondweni wezwi likaJehova. Uverse 4 unenkulumo edidayo. Uthi ubaba mkhulu abaphuma bejabhile ekuphakameni namhla sebeza bembethe ukunqoba kodwa asazi ukuthi ngobani abaphuma bejabhile ekuphakameni, kodwa ukuthe uma sebebuya beza sebembethe ukunqoba kodwa. Kodwa kusobala ukuthi laba uShembe akhuluma ngabo ukuthi baphuma ekuphakameni bejabhile babexoshwa isenzo esibi esasenzeka ekuphakameni noma ebandleni lamaNazaretha. Ngoba hayi ukuthi baxoshwa, kodwa nje uthi babejabhile. Ibandla lingasahambi ngomthetho kaNkulunkulu. Lokhu kufakazelwa ukuthi ubaba mkhulu uthi ekubuyeni kwabo ekuphakameni bobe sebembethe ukunqoba kodwa. Niyangizwa ukuthi ngithini? Amen. Abaphuma bejabhile kodwa bobuye ekuphakameni sebembethe ukunqoba. Babenziwa yini ukwembatha ukunqoba? Kusho ukuthi bobe bengaphumile ngoba bebonile, kodwa bobe bephume ukulungisa okungasaqondile ebandleni lamaNazaretha. Amen. Baphumela ukuqondisa ubuNazaretha. Lokhu ngikusho ngoba kuverse 5 uShembe uthi namhla thokozani nina uye bagcini bemthetho. Nizogcotshwa nanele ngokuyifeza imithetho. Laba abazobuya ekuphakameni bembethe ukunqoba yilabo abagcina umthetho kaJehova njengoba safundiswa nguye uShembe. Egcineni uShembe uyawabuza lamaNazaretha angawugcina umthetho kaNkulunkulu uthi niyovuswa ngani na webaphuli bomthetho? Inhlokomo yabangcwele, bhekani indlebe nizwe inhlokomo yabangcwele, nina eningawugcina umthetho. Le nkulumo yisiprofetho angeke ize kahle kulabo asebemhlubukile uJehova, asebenonkulunkulu babo. Ngikholwa ukuthi lesi isikhathi sokuba umuntu azihlole yena ngayedwa, noma ungumKristu noma ungumNazaretha, uzibuze ukuthi ekukholweni kwakho uyawugcina yini umthetho kaNkulunkulu njengoba sifundiswe ngabaprofeti. Isihloko sale nkonzo sithi isimo sebandla likaJehova uNkulunkulu wethu. We are very proud of uNkulunkulu wethu. Amen. uTimotheo wesibili isahluko 4 verse 2 to 4 uthi shumayela izwi ulungele ukulishumayela noma kuyisikhathi noma kungeyiso. Sola, ukhuze, ugqugquzele ngakho konke ukubekezela nokufundisa. Sola malapho kufanele khona usole. Ngokuba kuyafika isikhathi abangayi kuyamukela ngaso imfundiso elungileyo, kodwa bayakuzibuthela abafundisi ngokwezinkanuko zabo nangokubatshwa kwezindlebe zabo. Bayakufulathelisa izindlebe zabo eqinisweni, baphambukele ezinganekwaneni. Amen.
Le nkulumo iyahambisana nentshumayelo eyisiprofetho eyashunyelwa ngumprofethi Isaya ukuthula kube kuye esikhathini esiphambili lapho ethi kuza isikhathi lapho abantu basekuphakameni bayoyilahla khona indlela kaShembe, lapho bayobe sebethembele amazulu amaningi nangekho. Ngalezo zinsuku bayodebesela ukugcina umthetho kaJehova, lo okuthiwe angiwuvuselele. Bayogxoba, bawuzibe, uphase imithetho yabo nemithetho yezithixo zabo, abazibuyise bazifaka la ekuphakameni. Amen. Iyamangalisa lento ukuthi umuntu mayihlubuka noma into ingabasobala kangakanani uyayiphika. Lesi siprofetho ubabamkhulu wasikhuluma emandulo, kodwa sesifezeke sonke ekuphakameni. AmaNazaretha amaningi amhlubukile uNkulunkulu sibhekile. Bayawugcoba umthetho wokukholwa lo uShembe owasifundisa wona. Kunalokho sebenemithetho yabo nezithixo zabo asebeyifake ebandleni lamaNazaretha. Ngike ngezwa omunye umfundisi ethi uma ungaganile noma ungaganiwe awungeni ezulwini. Wakwawuzwa umbhedo onjengalo okuthiwa ukhunywa ngumuntu othi ungumfundisi. Ebandleni lamaNazaretha sinamakhosazana angagani abizwa ngokuthi ngo-anti. Lamakhosazana ango-anti iwona aphethe wonke amakhosazana akuleli bandla. Amen. Pho asihluphelani ngokukholwa uma engazungena ezulwini. Le imfundiso yesithixo esebezifake lapha ekuphakameni nazo esezine imithetho yazo ephambene nemithetho kaJehova. AmaNazaretha aseyilahlile indlela kaShembe, asekhonza izithixo zawo. Lokhu kubonakala ngokukhonza amadlozi nokugcwalisa izangoma emzini kaNkulunkulu. Kuba sengathi uyakhupha uma ubona isangoma ebandleni lamaNazaretha, ngoba kuthina ukuzihlanganisa nesangoma kuyefana nokudla ingulube. Into obungayicabanga ukuthi ingenziwa nguNazaretha leyo. Ubabamkhulu ekhuluma ngezangoma uthi, batabami, uma nike nangenisa isangoma nabanemimoya engcolileyo kulobu buNazaretha, nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu buNazaretha sekufile, abusekho. Ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma. Ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofeti, bese noSathane ashaye umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wezangoma nabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshiwe kuJehova. Amen. I mean, I don't know ukuthi what AmaNazaretha afunani ngoba lento uyikhulumile umprofeti.
openly. Njengoba waprofetha ubabamkhulu manje sekwenzeka lokhu okwakhuzwayo. Nasi isangoma sesisifundisa ukuthi umuntu ongaganiwe nongaganile akangeni ezulwini. Saqalile ukukhuluma into engakaze ikhulunywe uNkulunkulu. Kodwa umthetho kaNkulunkulu uthi ezulwini akukho kuganana, sifana nezingelosi. Kodwa manje kuleli banda ungathola kuganiswa umuntu ophilayo nomuntu osefile. Kumbe abafile bodwa beganiswa yikhona. Ngiyafundisa, ngiyasola ngoba kusho iBhayibheli ukuthi angisole lapho kufanele ngisole khona. Usathana ngezangoma ufundisa abantu ukuba benze into ephambene nomthetho kaNkulunkulu. Uyisa abantu ezulwini lomndeni. Ngenkathi uNkulunkulu esabantu ezulwini lakhe, usathana basa ezulwini lomndeni. Lesi sangoma esizibiza ngumfundisi sifundisa into ezoyisa abantu ekulahlweni. Uthi-ke umpostoli, shumayela izwi, sola, ukhuze, uguguzele ngakho konke ukubekezela nokufundisa. Leso sikhathi ubabamkhulu wakhuluma ngaso sesifikile manje lamanazareta. Lobu umNazaretha esikubona manje uphambene kakhulu nobuNazaretha okwafundiswa ngubabamkhulu. Kwakhutshwa yibo bonke abaholi abamlandelayo. It's obvious uphambene. Ku-Isaiah 8 verse 19 to 20 umprofeti uthi, lapho bethi kini hambani nihlole kwabanamadlozi nabanimimoya abahluko abahumuzelayo banyenyeze, kanti isizwe akumele yini sibuze uNkulunkulu waso na? Impela abakhulu bakhuluma ngalolu hlobo kabasoze baba nokukhanya. Amen. Ayikho into eyisinengiso soNkulunkulu njengokuhlola noma ukubhula konedlozi noma isangoma. And we can't stop it because kusho uNkulunkulu, kusho uShembe. So sekuthi ngoba kukhona abantu abahlubukile bese kufanele singayikhulumi lezi zinto. Kwizikronika zokuqala isahluko 10 verse 13 to 14 ukuthi wafa kanjalo Sawuli ngenxa yesiphambeko sakhe asenza kuJehova ngokungaligcini izwi likaJehova nokuba waya kobhula konedlozi wabuza kuye engabuzanga kuJehova. Ngakho-ke uJehova wambulala umbuso wabuyisela kuDavidi indodana kaJese. Amen. These things zibhaliwe. Kulevi 20 verse 27 uJehova uthi, owesilisa noma owesifazane ongenwe yidlozi noma ngumoya wokubhula uyobulawa nokubulawa akhandwe ngamatshe, igazi lakhe libe phezu kwakhe. Amen. Umoya wokubhula noma ukuba isangoma kuyinto embi kakhulu enkolweni kaJehova.
manje kuzothi mase kuba nabantu ababazana ngoma bese sesabushwa kanjalo njengoba nongqingile njengoba sebegcwele umhlaba wonke sebethi asingayishumayela ivangeli ukuthi ingqingile kahle kulungile kwezinye izinkolo kodwa uma umuntu eba yisangoma ebandleni lamaNazaretha njengoba esho ubabamkhulu lo muntu usekubulele ubuNazaretha emhlabeni zingaba khona ezinye izinkolo kodwa inkolo kaNkulunkulu inkolo enoNkulunkulu owahlulela wonke umhlaba okuyinkolo kaJehova. What I'm saying is zingaqhamuka zonke izinkolo. I don't care ukuthi zingaki zithini ngisho bengakhuluma ngani kodwa inkolo ezokusa esihogweni, inkolo ezokwahlulela, inkolo ezobhubhisa umhlaba uma uNkulunkulu esefuna ukubhubhisa inkolo kaJehova. Njengoba sesishilo kusukela ku-2025 sisesikhathini sokwehlulelwa. uJehova uzokwahlulela wonke umuntu kungakhathaleki ukuthi ukuyiphi inkolo kumbe ibandla. Sizobona-ke ukuthi lolu laka lukaJehova oluzobhubhisa bonke abantu bakhona yini abanye onkulunkulu abazokwazi ukulivimba. Bakhona njengoba kufa abantu njena kubhubhiswa abantu khona uNkulunkulu ongaqhamuka ethi sengiyevimba lento. No, akekho. So ukuba ngaphansi kaJehova kuyisimangaliso bantwana bayingcwele. Amen. Ngoba ithina sodwa sikwazi ukukhuluma noNkulunkulu simcela ukuthi akenze into ethize eyenze. Ngoba ade esho umshumayeli ethi uNkulunkulu uthanda abantu abamthandayo. Amen. Umthetho uzahlukanisa nemimoya yabangasekho. Imfundiso enkulu esukela kuMose ize kubaprofeti ize izogcizelelwa nguShembe ubabamkhulu njengoba esho ethi ngalezo zinsuku bayodebesela ukugcina umthetho kaJehova lo okuthiwe angiwuvuselele. uShembe-ke wawuvuselela umthetho kaJehova othi singawahlabela amadlozi. Amen. Wawuvuselela uShembe lo mthetho. Kwintshumayelo yakhe eyayise ekuphakameni ngo-1927 ubabamkhulu uthi ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwabo. Kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho. Lokho akubi kuJehova. Kodwa ningaweli ekubathandeni okwedlula uThixo. Funa niduke. Nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo nenayalwa ngawo kuMathewu 10:37. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisekwakhonza amadlozi. Nomthetho othi anisahlangani nabafowenu abenza okunjalo. Asihlangani nabafowethu abahlabela amadlozi. Ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Kusho uShembe. Amen. Okwenu kuhle ukuba nibakhumbule elatini elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni kunokuba nenze njengalabo abangenayo uThixo. Amen. So clear. Ayikho enye indlela ongayichaza ngayo lemfundiso kaShembe ngaphandle kokwenza lokho akushoyo. Ngoba ayisiso isingathekiso.
Ngiyafisa ukugcizelela njengoba nomprofetikazi uSister Celestial ehlala esho ukuthi akakho uNkulunkulu weTestamenti elidala noNkulunkulu weTestamenti elisha. SinoNkulunkulu oyedwa nomthetho owodwa owafika noMose namanje sonke esabuswa yiwo, whether ungumKristu, ungumMoslems, ungumNazaretha, ubuswa umthetho kaMose. Amen. Laba bazakhela onkulunkulu behambe bekhetha imithetho ethandwa yibo bashiya abangayithandi. Sizoke sibone ukuthi ngubani ozogcina phakathi kwabo noNkulunkulu. Kade nje ngibona la ku TikTok sekubona ibandla elikhulu elibizwa kuthiwa ama-Israel Organization ade bashumayela lapha bathi akuyekwe le ndaba yobuKristu ngoba uYeshua kuMathewu 5:17-18 wathi umthetho kaNkulunkulu uyaqhubeka. Ikhathi bekusho manje thina kodwa ushembele lokho thina sakwazi ukudala lokho. Bona babona kuyinto entsha isimangalisa ukuthi beqhamuke naleyo nto leyo. Kodwa thina kade yonke lento abathi bayikhuluma manje siyazi kudala. Amen. Okuliqiniso ukuthi bazikhohlisa. Bangenwe ngumoya wokuhlubuka. Bayafana nalamaNazaretha akwaShembe asezakhele inkolo yawo noNkulunkulu wawo. Kunokuhlubuka ke okukhulu engikubuka kwabanye abafundisi babaKristu. Njengamanye amaNazaretha abafuna ukuphathwa ngumthetho kaJehova. Lo uYeshua owasiya la ngawo kuMathewu 5:17-19. NoShembe owafundisa ngawo kuverse 3 womthandazo weSabatha. Ngimangele mali amaKristu naye sekhuluma ngoMathewu 5:17-19 ukuthi kade yonke lento bengayiboni. Ngoba kade thina sakhuluma ngayo. Miningi imithetho kaNkulunkulu engagcinwayo ebandleni lamaKristu. Okufanele ngabe abafundisi balamabandla bayayifundisa. Befundisa abantu. Kodwa kunalokho bachitha isikhathi ngezinto ezingathi shu. Yathi kimi ingilosi ngaso sonke isikhathi uma ngifuna ukwazi noma into ethize kufanele yini ngiyenze, angolandela umthetho kaMose nezimfundiso zabaprofeti. Kodwa uma ulalele izimfundiso zamanye amakholwa ziyawuchitha umthetho kaNkulunkulu nezimfundiso zikaPaul. Umpostoli Paul wayengesiye ngisho umprofeti, kodwa wayengumfundisi kaYeshua enjengami nje, njengoba nami ngingumfundi kaShembe. Wayenjalo uPaul, wayefana nami. Umsebenzi womfundisi ukuvuselela umthetho kaNkulunkulu kubantu, hayi ukuchitha umthetho kaNkulunkulu. Ngijwayele ukuthi lapha ku TikTok ngithola kunezimpikiswana zabafundisi ukuthi umuntu wesifazane engama yini phambi kwebandla abe ngumfundisi. Kodwa kwaIsrael babe baningi abaprofetikazi. uDebora wayeyinkosikazi eganile, kodwa futhi engumprofetikazi, engumholi wama-Israel, abuye abe ngumehluleli, ehlulele isizwe sakwa-Israel, ephume ehambe ehole impi yakwa-Israel, uDebora. Manje uma unkosikazi eba ngumprofeti okuyisikhundla esikhulu enkolweni, yini manje esizovimba ukuba abe ngumfundisi?
Because uthola amaKristu efayitha indaba ukuthi unkosikazi akakwazi ukuba umfundisi and all this type of thing. Kodwa kubhale kwiTestament elidala ukuthi unkosikazi ngaba bakhona abafundisikazi kwiTestament elidala. Why don't they look at it? Kusho ukuthi ngokwamanye amaKristu kuliphuthu kuba uSister Celestial abe ngumfundisikazi. Kodwa vele bakhona abakusolayo kakhulu lokho. Banqumela uNkulunkulu ukuthi ubani ongaba ngumprofeti, ubani ongafanele ukuba umprofeti. Ngiyajabula ngoba ngihlale ngizwa ezintshumayelweni zomprofetikazi ukuthi akakho uNkulunkulu weTestament elisha noNkulunkulu weTestament elidala. Kusuke kusho uSelestial lo. Futhi awukho umthetho weTestament elidala nomthetho weTestament elisha. Kusuke ngizwa ukuthi uSelestial ekhuluma. Lokho kuchaza ukuthi ibandla likaNkulunkulu linye kusukela kuMose kuze kufike kuYeshua nabafundi bakhe kumaKristu. KumaNazaretha kuze kufike kumprofeti uIsaiah Shembe. Isimo senkolo kaJehova sinjalo. Ashintshe. Athi mosumKristu usukwenye inkolo neminye imithetho. MosumNazaretha usukwenye inkolo. No umthetho kaNkulunkulu munye, uNkulunkulu munye. Futhi kumele bonke abantu bakwazi ukuthi bengaba semabandleni nasezinkolweni ezahlukene, kodwa ekugcineni umhlaba uzowahlulelwa nguJehova. Imfundiso kaYeshua ekuMathewu 5:18-19 ithi umthetho kaNkulunkulu umi ngunaphakade ongawugcini abuye afundise abanye ukuthi abangawugcini uyolahlwa. Kusho uJesu. Nemfundiso kaShembe ekuverse 3 womthandazo weSabatha ithi kumele ukukholwa kwethu kube ukugcina umthetho kaJehova owawuletha kithi ngenxa yakuMose. Ubani okuphikayo lo? Sengifunde kakhulu izimfundiso zomprofeti uSister Celestial ukuthi kumele uNkulunkulu simkhonze kanjani. Imina uSister Celestial ungumprofeti wokuqala enkolweni yobuKristu ofundisa ngezwi likaNkulunkulu njengoba lalishunyayelwa ngabaprofeti bakwa-Israyeli, o-Isaiah, o-Jeremiya, o-Hezekiya nobani. Uyena mprofeti kuphela olandelela abaprofeti, laba abanye bayibhedlela. Uma ungumKristu kodwa ungamemukeli uSister Celestial kanye nezimfundiso zakhe ngendlela eyiyo yokukhonza uJehova, ulihlubuka. Mhlubukile uSomana. Njengoba ngihlale ngisho amanye amabandla esimanje anevangeli elehlukile kwivangeli leBhayibheli. Nelihlale lishunyayelwa nguSister Celestial. Manje sekunevangeli elisha ehlale libabaza umusa nothando lukaJesu. Kodwa iBhayibheli lisifundisa ngokulunga ukuthi ekukholweni asiphelele ekulungeni. Leli vangeli alikuvumeli ukuba uphumele obala ulwe nesono. Kanti uNkulunkulu uthi asixwayise seluleke ngesono. Sifundise nangomphumela ukwahlulelwa nokulahlwa esigodini sosizi. Lokho esikwenzayo kusho uNkulunkulu ukuthi asikwenze. Kodwa abanye abantu ngabona so no wena uyehlulela what not. No, ngeke ukuthi ngikwenze lo. Ivangeli lesimanje lenza umuntu amukeleke adume emhlabeni, kanti elikaNkulunkulu likwenza uzondwe
kube yisitha abantu abaningi njengoba sisondwa nje. Ivangeli elisha lifundisa ukwenza intando yakho, kanti iBhayibheli lisifundisa ukuphakamisa intando noma umthetho kaNkulunkulu. Leli vangeli ligqugquzela ukuthi akufanele uhlale uhlukumeza abantu ngokubatshela ngomthetho kaNkulunkulu. Kanti ivangeli lasezulwini ligqugquzela ukuthi abantu kumele bahlale bevuselelwa ngomthetho kaNkulunkulu. Njengoba kuhlale kwenza uCelestial, njengoba nathi sihlale senza. Abamthanda amaKristu uCelestial, njengoba nathi amaNazaretha engasithandi. Bonke abantu ngosuku lokwahlulela abafuna ukuya ezulwini abalandele izimfundiso zabo bonke abaprofeti ngombuso wezulu nolaka lukaNkulunkulu. Abaprofeti bakaJehova abaprofeti bakaJehova abaphambani ngomyalezo abawuthunyelwe. Inkosi kusile lokho.